Ngikubusa wena uNkulunkulu omhle, uNkulunkulu wobaba nogogo bami. Uba uhlale eduze kwami. Ungipha amazwi noma ngabe mabili noma ngabe mathathu. Engizowakhuluma abantwana bakho baphile nyazi wezulu. Ngicela ungqongqoza nengoma yekhulu namashumi amabili nesithupha 126. Lawo mavesi nje uNkulunkulu azongipha wona. Uma ngayiqeda ngengoma yakhe uNkulunkulu omhle angithethelele. Amen. Kuphakama
abantwana benkosi ukungilekelela Mshembo ingcelo sesihlalweni yombusisa. Ngicela incwadi ekaGenesis sahluko sama-27 ivesi lokuqala kuye kufika kwelesine. uGenesis sahluko sama-27 ivesi lokuqala kuya kwelesine. Wathi uIsaka esemdala. Wathi uma ngabe indoda endala uIsaka isikhulile kakhulu isindala. Amehlo akhe esefiphele ukuba angabheki. Engasaboni kahle emehlweni esemthuba amehlo akhe engasakwazi ukubona. Wambiza uEsawu indodana yakhe enkulu. Wayesebiza indodana yakhe enkulu okuthiwa uEsawu. Wathi kuye Esawu iza lapha. Ndodana yami. Wathi bheka ngilapha. Wasabela uEsawu wathi bheka baba ngilapha. Verse 2. Wayesethi kuye bheka sengimdala. Bheka ke mntanami sengimdala. Angilwazi usuku lokufa kwami. Angilwazi usuku nehora lokuhamba kwami ezweni. Ake uthathe izikhali zakho. Awuthatheke manje imikhono yakho yonke nemicibisholo nazo zonke izikhali zakho. Ney'nkemba zakho nemicibisholo. Ney'nkemba zakho zonke. Uye endle. Bese uyahamba ndodana ungelendle. Uyongizingelela khona inyamazana. Verse 4. Ungenzele isidlo esimnandi. Mawusubenda lenyamazane ehlathini bese ungiphekela yona ungenzele isidlo esimnandi engisithandayo. Usilethe kimi ngidle. Bese usiletha kimi lesidlo ngidle. Ukuba inhliziyo yami. Ukwenzela ukuthi inhliziyo yami mntanami ikubusise ngingakafi. Ngiyabonga inkosi ibusise. Bantwana benkosi enkulu basebuhleni bakaNazaretha sihlangene nendaba enkulu kakhulu. Besilokhu sizwa ngendaba obaba nogogo bekhuluma bethi sayibona indaba enkulu. Kodwa amaNazaretha ingcwele kule mihla esikuyona njengamanje ngibona sengathi siphinduka kasikhombisa leyo ndaba enkulu ababekhuluma ngayo. Thina sibona enye indaba eyisimangaliso emhlabeni. Okhokho bathi bayibona indaba enkulu nobaba bathi bayibona indaba enkulu. Kodwa lena ebonwa yithina amehlo ethu ayadela. Ngidabela umuntu oyibuka amehlo akhe abe mthubi. Abuke sengathi amehlo akhe ayafiphala. Sibona uNkulunkulu phakathi kwethu uNazaretha ingcwele ehlezi kanye nathi. uNkulunkulu wayekhona emandulo. Umhlaba ungakaqini wayekhona yena namanje ukhona. Lo uNkulunkulu engikhuluma ngaye uNazaretha mdala. Unyazi kudala ngendlela eyisimangaliso uNazaretha. Luthi ngelinye ilanga sengivula nje amakhabetha aqala avule. Uthi ngelinye ilanga silaphana emzima senelisiwe. Kwakuyibirthday yokuqala yonyazi bezulu. Nikhona uNazaretha. Mayisuma umdala wensuku. Uthi awu uNazaretha ngiyabonga. Lento engenzele yona ngiyabonga kakhulu. Inhle kakhulu. Angizowakhuluma waqeda amanye amazwi akhe. Kodwa khona izwi elilodwa nje ngiyakulona. Ngizoyeka wonke la namanye ngwabuyisela eceleni. Ngiya nje ezwini elilodwa.
Mayise kungile waqeda usesikaza nje iminyaka yakhe uthi iminyaka yami ingaka. Angaze ngibone lobuhlo nje. Wayeseyiphendukezela ke wayithi. Wayesethi kuthina ke uzothatha ugcine ngale ukuyise eqaleni. Uthi Manazaretha ingcwele njengoba nilapha nje. Lo Jesu okukhulunywa ngaye umhlaba wonke. Mina njengoba ngimlapha nje emzini waseNelisiwe ngiyamazi umfana wakithi umfana wasekhaya. Kodwa njengoba umfana wasekhaya nje kodwa mina njengoba ngimlapha nje mina ngimdala kunaye. Kodwa utshela wena ungabazayo ukuthi ubani lo phambi kwethu. Uthi kodwa mina ngimdala kunaye. Amazwi asho inkosi yaManazaretha nansi esihlalweni. Amen. Sasikhona aManazaretha. Lapha le ndaba efundwayo ufunda indaba lapha yekhethe endala. Leli khetha asabone emehlweni kodwa lifuna ukukhipha isibusiso ongakahambi emhlabeni. Linikezele indodana yalo isibusiso ngoba liyabona ukuthi izinsuku ziyasondela. Uthi ayihambe le ndodana lena ihambe yozingela. Khona ngicela ukuthi siyibuke sinambithisise kahle. Ngolimi labantu abadala sinokondise. Okusho ukuthi kahle kahle isibusiso awusitholi ungasebenzanga. Nayi indaba lapha ekhona ngifuna abantu nje babelapha endlini njena baphume bazi ukuthi noma bengafuna ezingakanani izibusiso kodwa isibusiso awusitholi ungasebenzelanga. Futhi isibusiso uma usitholile isibusiso masiphuma ezulwini siza kuwe siyamazi umnikazi waso. Siqonda kuye nje ngqo. Futhi unyathi nje bathe phambi kwethu njena alwenzeleli Manazaretha. Lukunika njengokwenza kwakho. Lukwemukela njengokwenza kwakho. uNkulunkulu lona onikana ngendlela eyisimangaliso. Ngendlela wenza ngayo umnika ngayo lo ndlela wenza ngayo kuye. Nene khona umfundisi wayebuka khona lapha kuwo lo muzi. Uthi lo mfundisi sengena enye indaba njena iyangena iyashesha. Uthi lo mfundisi ngenye imini sahamba sayemzini wasephakameni. Kwagula umame embiza kanjalo. Mina ngithi umama yena wayithi umama umfundisi wayegoqela. Egula umama esingazi ukuthi uphethwe yini. Kodwa lokho kumhluka ngendlela eyisimangaliso. Uthema isefikile emzini wasephakameni. Lase lithizwe lamazwi akahlale ephakameni angahambi. Nikhona aManazaretha. Izwi lenkosi lathi akahlale ephakameni angahambi. Uma lisho njalo izwi lamazwi lisuke lisho indaba yokuthi njengoba uhlezi ngaphakathi komzi nje uyibona sengathi usilasibile wenzeni ukuthi ushembe mangamenyezwe kuseni ukuthi akuvuke kusetshenzwe nawe usebenze wenze ukuthi uzothola isibusiso. Bekwenza njalo kuqala kuleli bandla bekuthi noma unkosazi engabathola abantwana ithi inkosi awu sibanibani umakoti wakho asihambe naye uhambo. Ahambe uhambo kwenzela ukuthi mayehamba uhambo mangamenyezwa kusetshenzwa uzosebenza kwenzela ukuthi lesi sibusiso somntwana sigcine sibuyile sahlala kuye. Wayibona lo mama lana esengathi usephilile uthi ke umfundisi ke sahlala lapha emzini wasephakameni sahlala uthi ngithe ngezwa umama esethi mntanami sizohamba namhlanje sogibela ibhasi ka3 siphindele ekhaya. Vele ekhaya kuwe ibhasi idlula khona ephakameni ingaphendwe vele ekhaya kuwe. Uthi ngamangala nje ukuthi ngabe ubaba bese khulume manini kodwa ke ngangeyingane ngabe ubaba bese khulume manini ukuthi uselungise ngahamba. Uthi kanti umama njengoba ekhona lapha nje emzini wasephakameni kufike kuye ngaphakathi
ukukhumbula izinkukhu zakhe. Umuntu wesifazane kwakhumbule ngisho neinkukhu nje ekhaya. Akhumbule nengadi yakhe nje, akhumbule nje lezincane ongeke uyinake wena ndoda, kodwa yena bese eyikhumbula. Manje sike lokukhumbula lezi zinkukhu zakhe, wayesekhuluma nabanye omama khona lapha ngaphakathi emzini wasePhakameni. Wathi hey webo mama, njengamanje ngikhumbula izinkukhu zami ekhaya. Kodwa izwi kaShembe kalakasho ukuthi sengahamba ngekhaya. Batho mama hawu nasibani kodwa usuphilile, uyibona intombi ukuthi usuphilile. Wathi impela ngiyayibona isengiphilile. Hayi thina sibona ukuthi vele uhambe uye ekhaya ngoba ukhumbule izinkukhu zakho. Vele uhambe uye ekhaya. Uthi kodwa kunezwe lasho baba wathi uma ngabe ngihamba leli demoni liyongibona bese lingihlangabeze esitobhini, uma ngehla nje bese liyehlala kimi futhi. Athi ke lamakhosikazi ubala lolo. Uyabona ke masibani ungehla esitobhini sakho lapho ojwayele ukwehla khona. Ubowehla esitobhini singaneno ngoba leli demoni lobe lilindele esitobhini sakho owehla kusona njalo uma uye ekhaya. Wena ke ubowehla esitobhini singaneno. Uthi umfundisi ke wabe sethi ungameke angihambe. Mangabe ngikhuluma le ndaba lena, ngikhumbula indaba eyodwa enye yashiwo enye inkosikazi ngelinye ilanga. Angiqedile le ndaba ngizobuyela kuyona, kodwa kunendaba njena evukayo ehambisana nalolo daba. Ithi inkosikazi ngelinye ilanga ithi mntanami, ikhokhela ke indodakazi yayo. Mntanami, uyasibona thina sikhulile sakhula satheza nasemahlathini. Sitheza izinkuni emahlathini. Kodwa lobe sezinkuni nje emahlathini zavele zikhona inyoka emahlathini, akuzona ezanamhlanje. Inyoka zavele zikhona emahlathini, akuzona ezanamhlanje. Kodwa thina yini sasiyele ehlathini mntanami na? Sasiyela ukutheza izinkuni. Sasingayele khona ukuyobheka inyoka ezisehlathini, sasiyele ukutheza izinkuni kuphela sithathe sizopheka ngaze ekhaya. Nawe mntana ngizokuhamba njengemendweni. Lapho uyabona uyogana nje, uya endodeni yakho ekulobolile uyogana yona. Awuyobheka wonke okunye kwakhona kuloya muzi. Luleka wena ukuthi nawe makoti njengoba ukhona lapha phakathi kwendlu nje, lapho ugane khona ugane indoda lena ekulobolile. Konke okunye awunandaba nakho. Nawe njengoba usebenza nje, ngiyabona mina uyasebenza nasemsebenzini. Usaqashiwe usenenhlanhla. Emsebenzini njengoba usebenza njena nakhona zikhona inyoka zakhona emsebenzini nabasebenza khona. Kodwa wena uyeyosebenza kwenze kuphile umndeni wakho, izingane zakho nomuzi wakini, wakho umuzi kayihlo. Awuyikhona ukubheka inyoka. Ngoba usufika emsebenzini awusebenza khona, usuthatha isagila uphatha isagila. Uthi uzoshaya lezi inyoka ezigcwele lapha emsebenzini. Zizofa zona inyoka. Kodwa zosala ezinye. Kodwa egcine kosuku wena uzogcina uqoshiwe emsebenzini. Ngoba ulwa nabantu emsebenzini. Uphelele lo msebenzi. Kanti boziyeke izinyoka zibe khona. Uphile nje phakathi kwazo. Zadala ukuthi zohlala zikhona. Phila nje phakathi kwazo. Ungesabi lutho. Uthi umfundisi nayemile mangabe sesuka ke sesiyagibela lapha ebhasini. Ngibuyele endabeni yasePhakameni.
sigibele ebhasini abesethi mntanami ngithi-ke mama njengoba siye ekhaya njena sizokwehla esitobhini esithize usibiza ngegama-ke isitobhi sakubo sasanganeno kwakubo sizokwehla esitobhini esithize asizokufika esitobhini esijwayele ukwehla kusona okuthiwa yikwasibanibani uthi-ke lo mfana-ke esewumfana engakabi umfundisi uthi yini sizokwehla kude kangaka mama na uthi cha ngenzela ukuthi uma ngabe amadimoni lana ngilethe ephakameni engilindile esitobhini kodwa angangiboni ngoba sokuzobe sengehla kwesinye isitobhi uthi-ke laphela saligibela ibhasi noma mesakhuphuka senyuka sahamba njalo sahamba uthi lempela safika esitobhini uma ngabe sishilo masifika kulesi stobhi lesi abesethi umame asehle uthi bese siyehla uthi sathi mase sehlile lo mame uthi ngathi wathi eqeda nje lokwehla manje bekuyibahla phansi uthi ngambona umame ethi ngesandla sengathi uphuma impukane uthi waphinda futhi wathi ngesinye uthi wathi lezi ziza ngamandla uthi wasehebeza lezi lezi uthi sasiyifikile uthi ngathi hayibo kwenze njani na basinda ngokuphephisa ukuthi umuzo kwaMshumayeli ukuphi uthi ngamshiya lapho umama nengane encane yayikhona uthi ngase ngiyahamba ngiya kuMshumayeli ngiyobekela uMshumayeli ukuthi nangu umama esegula uthi ngafika kuMshumayeli makade nawaseyithatha ingubo yakhe umNazaretha wakhe wawuthatha ubeka ehlombe wayesethi mntanami ngithatha ungihambise lapho khona umama wakho uthi sabuya noMshumayeli uthi sathi mase siqhamuka laphana sengikhombisa naye nomama phansi kwesihlahla uthi wayeseguqa lo Mshumayeli ethathele ngubo wayeseyigqoka mayigqoka le ngubo uthi kwabe sekumemeza izilwane zimemeza kuye lo mama zimemeza thina sinomshumayeli zithi weMshumayeli noma igqoka le ngubo angeke isebenze lutho ngoba lona wedelele izwi lenkosi uthi bese kuMshumayeli wathi aqale yahlabelela wathi Nkosi yethu abashumayeli bahlabelela lo ngoma Nkosi yethu zimangade
uthi la kubeka la memeza izwi lathi lalela mshumayeli noma ahlabela kangakanani lona udelele izwi lenkosi. Uthi wayesemthatha uthi sahamba naye lo mshumayeli uthi kodwa kwathi kwehla kodwa khona la location lona udelele izwi lenkosi. Uthe mayifike emzini nasephamini wafika wathola abangani wabuza kuba izinto base beyamkhohlisa wayesebona izwi lenkosi liyize neze. Wayesebona ukuthi uyena onamandla noma yabangani abafice lapha emzini nasehleni ibona abanamandla. Manazaretha ingcwele emzini nasehleni kukude kakhulu ngendlela yesimangaliso akhona lapha nje wasila lapha nje kukude ngendlela yesimangaliso abantu babona singena lapha kulomzo engcwele kukude emzini nasehleni. Akuhlali khona abantu abanjengathi, akuhlali khona abantu abangondlebe kazizwa, akuhlali khona abantu abaphathwa abanye abantu. Kodwa kubiza ukuthi wazi ukuthi uma uze lapha uzokwenzani. Biza ukuthi wazi uma uze lapha uzokwenzani. Yini oyizele phakathi kwalo muzi? Uzokholwa yini incwadi kaJakobe, kaMpostoli uJakobe? Ingale na uthenga kumaHebheru incwadi kaMpostoli uJakobe wesibili sahluko ivesi ka14 uya evesini la20. Incwadi kaJakobe Lokozi usizane bazalwane bami noma umuntu ethi uma ngabe khona umuntu lapha endlini othi uyakholwa engenamsebenzi kodwa umsebenzi engenayo ukholwa kungamsindisa na? Ukholwa lokho ngakho kungamsindisa yini na? Uma ngabe umzalwane noma owesifazane behambaze bengenakudla futhi belambile nasesiswini usuke umuntu wakini ukhanga umuntu othi uyikholwa athi laba bantu abalambile nabasweleyo into zokwembatha hambani kahle nifudumale nisuthe kepha kodwa anibaphi lezo zinto ezifanele umzimba. Kodwa ungamniki lutho lezifanele umzimba, ungamnikezi isheti, ungamnikezi amadansane, ungamnikezi iklabishi, ungamnikezi lutho nje. Usizani na? Yini esiza ngalokho? Ukholwa ungenamsebenzi ufile kukodwa. Boss. Unjalo ukholwa. Uma ungena
uma ungenamsebenzi ufile kukodwa. ufile kokokolo kukodwa. Verse 18. Yebo. Kepha omunye engathi omunye ke wena ngathi wena unokholwa nginemsebenzi mina. athi omunye mina nginemsebenzi. Ngibonisa ukukholwa kwakho. Ngibonisa ke wena ukukholwa kwakho ngaphandle komsebenzi. Ingekho imisebenzi yakho. Ingekho imisebenzi. Ngiyakubonisa ukukholwa kwami ngemisebenzi yami. Nami ngizakubonisa ukwamkholwa ngemisebenzi yami. Verse 19. Uyakholwa uthi. Uyakholwa uthi Uthixo munye. uThixo munye wenza kahle. Amadimoni Akholwa. nawe yakholwa khona phakathi kwebandla Athuthumela. abesethuthumela. Mayibona ushebe phambi kwalaphana abantu beguga bekuzingcwele bethuleseleka uza nenkosi nawe yaguga besethuthumela. Woza nayo. Verse 20. Kepha wena muntu oyize. Kepha wena umuntu oyize Uyathanda yini ukwazi ukuthi ukukholwa ongenamsebenzi ufile. Ngiyabonga baba, inkosi ikwenzele into enhle. Sikhuluma abantu abayimsebenzi eNazaretha. Lithi ke edala ukuze ngikubusise mntanami uzongenzela isilovela elinye iBhayibheli libhalwe kanjalo, angazelela kulibhalwe kanjalo. Uzongenzela isilovela esimnandi. Hamba kuyozingela bese ke ngiyabusisa uzathola isibusiso. Nathi lawasila kwaMaNazaretha engcwele sizikhethele thina ukuthi owethu uJehova asifuna ahlale endlini yodaka. Angazi wona ukuyikhethile lokho, kungenzeka kuba wena ukhetha. Kodwa abanye abalapha endlini bakhethile ukuthi uJehova wethu phambi kwethu angahlali endlini yodaka. Abanye bethu bakhethile ukuthi uJehova wethu ahlale endlini eyisitezi. Abanye bethu bakhethile ukuthi lo Jehova esimlandelayo akalale embhedeni ontsofo ozomenza aphumule. Yini imisebenzi leyo maNazaretha? Sizikhethele thina ngokuthanda kwethu ukwenza imisebenzi emihle kuJehova. Kuyakubuka kakhulu kwemessage wamemeza uJehova wayisholo yena. Esethi ke bantwana benkosi ngilekeleleni. Bantwana benkosi ngelekeleleni ngenze lokhu nalokhu. Bese thina sivale indlebe. Sifake owule indlebeni singakuza lokho akushoyo ukuthi uJehova simlekelele makwenze njani. Mbona abantu lapha kulezinto lezi ehamba emweni. Mbona sebebhalile baveza isiphambano. Beveza isiphambano bathi uzozwa ke ngalo July bonke abantu bawuthi siyohlangana isiphambanweni. Abasazi isiphambano sisuke kanjani lapha? Abasazi isiphambano sine kanjani lapha? Nalezi into abayishutha nabahamba bekwazo zonke izinto behlabeni ngekepisi. Abazazi zakwe kanjani? Ngoba banalo bona uthando. Kodwa bakhona kanye nathi. Futhi noma besizingcwele nabo bathuthumela. Babona uJehova nabo. Kodwa kubona ngaphakathi ezizweni zabo akukho lokuthi uJehova lona uzayo. Ubonakala ngokusola into eziningi. Lapha ekhaya lebandla mawukasola nje into encane noma beyiphi uyisola. Mawuyisola nje sokuyisayini leyo yokuhlubuka. Usuhlubukile ngoba uyasola wazi kwenzakalani. Usola ngaphakathi ezulwini. Ubungephume kodwa wayosola noma yini. Mawukamkala umuntu nomuzayise uyamehlula ukwakha. Kodwa uzosola lo muzi lo lesithwingcwele. Lo muzi lesethi ngizobona ukuthi siyobona ingilosi mase uphatha kahle zihamba phansi. Azosola phakathi lo muzi. Mayifika kubo bawunabuza ngabana ngapha wethule nje kwakha owakho umuzi kayise. Akawakile. Kodwa uzosola. Uzosola nje kulapha. Uzosola nje kulapha nje.
uzosona usayivulile incwadi ivuyona leyo incwadi kaJakobe uzofunda nje ivesi uqale kwela 13 uzoqala kwela 13 no isahluko sesihlanu ivesi ka 13 ka 16 isahluko sesihlanu kaJakobe isahluko sesihlanu ivesi ka 13 kuya kwela 16 yebo ukhona ohluphekayo phakathi kwenu na? ngabe lapha endlini ukhona yini umuntu ohluphekayo phakathi kwenu na? Akakhuleke. Ukhona owenamileyo na? ngabe khona owenamileyo na? Akasihlabelele isihlabelelo. Sibonile inkanyezi yakhe isepumalanga ayazi yangena verse 14 khona Verse 14. Ukhona ogulayo phakathi kwenu na? lento esizela noma Nazaretha indaba iyodwa kuphila kakhulu sizela uzokhonza uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu makukhona umuntu ogulayo phakathi kwethu Akabiza amalunga ebandla amkhulekela abesemkhulekela amgcobe ngamafutha mhlawumbe bayimgoba nangamafutha azophuma lamadimoni athuthumela ngaphakathi kwakhe ngegama lenkosi unyazi lwezulu. Verse 15. Ukukhuleka ngokukholwa kuyamsindisa ogulayo. Ngiyabonga baba inkosi ibusise. Ukukhuleka ngokukholwa kuyamsindisa umuntu ogulayo. Eyokugcina incwadi Matthew 5:11-12. Matthew isahluko sesihlanu ivesi lika 11 nelika 12 kuphela. Nazaretha ingcwele njengoba silapha njena sizele ukuzokholwa kuphela. Sizele ukuzokholwa kuphela. Asizele ukuzobuka yonke enye into. Kodwa sizele lapha kumdala wethu ngothando. Ngelinye ilanga ngixoxela omunye umfundisi uthi kimi hlalisa lo nkulunkulu esihamba naye wayinezwe liphansi lomfundisi uthi lo nkulunkulu esihamba naye uyinkinga. Ngithi mina usenzeni mfundisi na? Uthi ungenzele nje simangalise engasazi nesibona. Ngithi mina wenzeni mfundisi? Ukhuluma ngonyazi kaNazaretha. Amen. Uthi ngithe mase ngifikile phambi kwakhe. Uthi kodwa angakafiki phambi kwakhe ngathi mangiyobika ngathi Nkosi yamakhosi uMasibanibane ubelethile. Uthi ngathi mangiqede ukusho njalo nje wayesethi yena hawu isizi yafika lensizwa na? Uthi mase ngiyambuka ubaba uthi ubaba manje usazi kanjani ukuthi le ngane engikhuluma ngayo ukuthi uyifikile umfana. Uthi isizi yafika lensizwa na? Ngithi nawe ushembe uNkulunkulu umfundisi. Uthi emabe sesihlezi eduzane kwakhe simotha laphana uthi nayi le ngane isengane uthi ihlezi laphana uthi manje ilokhu ikhala kancane mayikhala uthi bese ngishawa amahloni
ukuthi kodwa ngizokwenza njani ngoba lengane elokhu ekhala uthi bese ngithi isandla ngithinta uthi uma uyanikelisa uthi akambuke ngisho umbuka uthi mangabe ngithi isandla ngithi uthi wenzani mfundisi uthi bese ngiyayena uthi hawu angisazi ukuthi wenzeni uthi ubaba awuboni ukuthi mina ngidlalisa leyo ngane na usho unyazi eNazaretha njengoba enikelisa nje udlalisa ingane encane lapha uyayidlalisa eNazaretha njengoba ngithi ayi babonile obaba hayi kodwa lena ebonwa yithi sibona enye yakhulunywa nawo omunye umfundisi wathi exoxa lo mfundisi ukhona lapha endlini lo mfundisi wathi lo mfundisi sithema silapha nehomisi mase sifakele izitsha kunendawo lapho hlala khona izitsha eNazaretha makubhekwe eKenani mase sifakele izitsha uthi bevele lithi ngqwa lishaye kanye uthi bese gijima unyazi lungene longena phakathi endlini maqedele lithini izitsha bese luyinyakazisa bese ngathi inyakazwa umuntu ngesandla zithi uthi ngabuka ngathi lokwenzakalani uthi iphinde lishaye uthi bese ngene unyazi ngena phakathi uthi leyo shaya eNazaretha hayi isimaliso lesi sibonile ingayezi yakhe isahluko sesihlanu ekaJakobe isahluko sesihlanu ivesi uMateyu kodwa uMateyu isahluko sesihlanu ivesi lika11 no12 nibusisiwe nxa benithuka maNazaretha ingcwele bamba nje kancane maNazaretha ingcwele izibusiso zineyinhlobo ngeinhlobo zehlukahlukene sengizama ukwehlela ngezansi ngiyezwa uNkulunkulu eyidonsa manje insiba noma intambo abeyigcume kimi uyidonsela kuye zehlukene izibusiso ezinye isibusiso uzithola ngokuthi wenze kahle kubazali bakho ezinye isibusiso uzithola ngokuthi wenze kahle kwabanye abantu ezinye isibusiso uzithola ngokuthi usebenze njengoba siqale ngaseqaleni njalo zehlukahlukene kodwa nayo indaba enkulu awufunde le ndaba lena njengamanje nibusisiwe nxa benithuka nibusisiwe nxa kukhona abantu abanithukayo banhluphe baniqambele okubi konke kodwa ngegama lami ushushe ngonyazi phezulu uthi nibusisiwe ngalokho nje khona abantu abangasitholi leso sibusiso khona abantu abangasitholi isibusiso sokuthukwa yonke into emnandi konke iyukuthabelele nje abakasitholi leso uyashoda njengoba nabani uyashoda ngoba wena uthukayo awazi wena uthukwe awasitholi isibusiso woza naye verse 12 yeah jabulani nithokoze ngakho jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini umvuzo wenu mkhulu ezulwini yabonga baba uJehova kwenzela into ezinhle omunye umuntu akathukwe njena mayisukuma njene umshumayeli emaphambi kwebandla
bavele bamthuke bonke mayithina njengamanje ngicela ukuthi abanothanda abathandayo nje lowo muntu othandayo afaka umnikelo bese sikwazi ukuthi siwufake ekwakhiweni komuzi wasebuhleni imini city yasezulwini bese laqala njalo ziyahle phezulu inhlanga bantu busisiwe ngoba lethu wena le mali mangabe ezayifaka ngaphandle komshwalense manje zikuyifaka le mali abatholi lesisibusiso kwayena ngoba naye ayifaki le mali kufanele ayifake khona kodwa manje ayifaka lapho khona uzosithola isibusiso sokuthuka ngoba umfundisi uzothola isibusiso sokuthuka uma ngabe guga noma yiphi isekretari lona athi-ke yakhiwe emzini wasebuhleni anohlala enkumbulo ukuthi umuzi wasebuhleni uyakhiwa awuzuphela manje awuzuphela ngonyaka ozayo awuzuphela ngo-2030 kodwa uzothatha iminyaka eyishumi wakhiwa ukwakha umuzi kaNazaretha akuyona into encane kuphela kodwa kungenzeka mhlawumbe kube wena kawazi ngoba nasekhaya lapho wake khona awazi ukuthi lapha nje wake khona kwakho nakhona uqedile ukwakha nje kapheli ukwakha nje akekho umuntu othula bathi mina ngiqedile ukwakha ngithi akukho kapheli kangakanani izulu lethu lapho siyakhona kaNazaretha lapho kuyakhona ubabamkhulu bethu lapho kuyakhona ogogo bethu nogogo bethu lapho kuyakhona thina uma ngabe sitshela ukuthi sekuphelile kwakhiwa kwawo kangakanani makunjani hayi kade wasemenyezwa le mali lena kanti akupheli kodwa bese uyabhala ukuthi siyohlangana esiphambanweni kusho njalo bathi siyohlangana esiphambanweni njengoba thina kaNazaretha siyikhethele Jehova umhle kaNazaretha siyikhethele thina ukuba sikulandele nanoma yikuphi lapho yakhona siyikhethele thina Jehova ingcwele ukuba sikubone uhlezi phezulu usibona siphansi bese semwelisa izibusiso ngamunye kodwa uma size ngokukholwa sinezile ngezinto eziningi uphela sicela ukuthi inhliziyo zethu azingene lo muzi ngokukholwa zikhumbule usuku nosuku ukuthi sizokwenzani masize phakathi kwalo muzi uNkulunkulu kaNazaretha leno phambi kwethu futhi lona yena welapha ngisho nangamehlo bese ngithi ngehlela ngezansi kodwa le ndatshana encane sengisengiyehla iyafika sengiyavala uma ngifika lapha eDilisila ngifika phambi kwalonyazi ngaba nengane lengane lena ingenwe ukufa okuthize kwaqondakali okuyenza ukuthi ivele ithi ngiyeke ngibaleke ivele isuke igijime mabe silalele lapha kuyisabatha simasilale babedane ngasethatha imoto ngayipaka phambi kwetende ukuthi uma ngabe inyakaza kwasebelala etendeni mayinyakaza bese ngizwe lengane mayiphuma idlulule libaleka ngoba lapha leDilisila kunelokhuzana kunomfula omkhulu okuthiwa iPuphu mayisiphela inkonzo yasemini ngiyayisheshisa nje le ndaba mayisiphela inkonzo yasemini sengiyawulo unyazi lwezulu uNkulunkulu uMesiya oqobileyo ophekwe into zonke nanganesihlalweni baba Nkosi yamakhosi ngihamba nengane lapha inkosazana yayilapha ko-16 years ngaleso sikhathi inokufa esingaqonda ukuthi kufa kuni ivele isukede nejubane ithatha ibaleke ibanjwe idlululele nje ibaleke ibaleke izoliphosa phakathi eqhubu uthi-ke umdala wensuku iphi leyo ngane bese ngithi ngikhomba-ke ngithi baba ilapha yani athi hamba uye kuyona uyitshenge vele ngapha lapho engizoyibona khona uma ngihlezi lapha awu kaNazaretha hayi ngiyakholwa
njengoNkulunkulu. Amen. Ya vele phila ngaso lo sikhathi ibuyiwe nje amehlo manazana. Wena uyangabaza. Yasifezulu. Usangabaza namanje. Okonke kwenzakalani la? Ngiyabonga uNkulunkulu omhle. Ngiyabonga somnganisi. Ngiyabonga shebo ingcwelekazi lezulu ngibonga ukuthi ngipamadolo okuguqa. Nezwi nje lilodwa uNkulunkulu omhle wasekuhleni esengilibekile abantwana bakho. Ngicela bangalahlwa. Inkosi yobusisa izwi layo. Amen. Siyabonga amazwi amnandi sophiwa umfundisi wenkosi, inkosi izibusise.